Enkundleni. Bambali, when you are surrounded by women, Hey, Nkosi yami. indawo whereby new things are being labored. Ay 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 ay, ay. Usuke ungeke uze umthole umuntu wesilisa e-labor ward. Hallelujah. Ngoba abantu besifazane, angifuni ukuba i-gender, bazalwane, angisiyena umfundisi nje ogenderize, hayi la nje, angikhulumi kanjalo. Kodwa e-labor ward you always labor ward you always find women. Hey. Ngoba abantu besifazane bayayazi inhlungu. Oh, Nkosi yami. Jesus. Bayakwazi futhi ukudirecta wena osuke uthi give birth, Hallelujah. ukuthi yabona ke manje usungaphusha. Hallelujah. Thank you, Jesus. Uma kuse labor ward, thina sesike saba khona, kunesikhathi la kuthiwa khona ungaqali ukuphusha, Hey. kodwa awukujime nje, ayigijima ufanele. Oh, hallelujah. Uthi usagijimile, kuthiwa it's not enough, awufanele. Oh, Jesus. Hallelujah. Amadoda anikeziwe i-privilege Oh, Nkosi yokugijima nalento, Ah, Jesu. ahambe endleleni ayilahle. Ababodwa bahambe ngokujwayela, ababodwa bahambe ngokwazi, ababodwa bahambe ngegunya lokuthi bangamadoda, baze bakhohlwe ukuhamba nomnikazi wendlela. Kungakho uNkulunkulu eseyivusela manje ngathi nje abazothi singabancinyane, asikufanele nokuthinta umphetho, kodwa siyabonga ukuthi uyasi-honorisha ngale nkeshezana encane osipha yona ukuthi akube khona esikushoyo. Sekujwayele kakhulu, eh? Jwayele, jwayele. Ene indoda nendoda elasimusa ukumjwayela uNkulunkulu. Haha, sokuhlonipha, sosithatha iy'khundla zakho sikubeke lapha phezulu ngenxa yokuthi uNkulunkulu wathi asithobe sibe ngaphansi kwenu, kodwa ngeke size siyeke ukusho lokhu uNkulunkulu akushoyo. Hallelujah. Ngeke siyeke, sokusho sesikusho sikhala ngenyembezi, sokusho sesikusho sesiguqa sikuthopha. Awu, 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 wendoda, awukesabi uNkulunkulu. Exodus 14, Exodus 14. Hey. Hu, hu, hu. The presence of the Lord is inevitable. Awu, Moya Ngcwele. Oh, hallelujah. Awu, Moya Ngcwele. My God. Wakwambona wena umuntu wesifazane obizwa uNkulunkulu wesabayo. Jesus.